Igama uNkosinathi waMthembu, langilethe ibizo kuThabile waseMambathini, ekuyintokazi engayikhethela yona. Igama lami nguThabile Ngwambathi. Namuhla sihlangene ngomembeso wami osuka kaMthembu uza kwaMbathi. UThabile umuntu o-right nje, uyakwazi ukuphila nabanye abantu. No, kuyena nje ngithi mzala wami kusukela manje ngicabanga uyabona nawe ukuthi usuke esinye isigaba manje, ukusuka manje kuya phambili. Ngithi nje uThabile ayibambe iqine, abekezele. Angalaleli abantu abazomtshela mhlawumbe ukuthi umyeni wakho simbonile this and that, umyeni wakho wenza ukuthi and that, yena akathathe lokho akuzwa. Ngiyambongela kakhulu, akwandele bani ongimehlele namhlanje, kodwa ukubekezela kwakhe nawe uyazi uThabile. Yami ithokozile kakhulu ngoba kahle kahle akusavamile ukwenzeka izinto ezinje ey'nganeni zethu, kodwa namhlanje uma ngibona kwenzeka kanje uNkulunkulu ngiyambonga kakhulu. Ingathi njengoba namhlanje kwenzeka kanje kungeme kuze kuyofika esiphethweni sokuthi bashade. Mambatha ngithi siyamukela ekhaya, cha mhlawumbe noma kukhona okunye angakwazi kodwa okunye useyakwazi, usofikile into enayaziyo vele. Ngicabanga ukuthi ayikho into ezomthusa mhlawumbe ehlukile azofika ibona angayazi. uNkulunkulu amsize kukho konke, njengoba nje sekuqalile kwenzeka kanje, kwenzeke kungabikho la kuzoma khona, kuqhubeke kwenzeke kuze kuyofika emaphethelweni omshado. Ngiyabonga kakhulu ukuthi umama ube udlala indima ukuba umama waba ubaba kimi, waba usisi wami, so ngila ngikhona ngayo nabantwana bami lokhu abayikho namuhla nangendlela sebekhule ngayo, bathatha njengamadodana akhe, so uthatha njengey'ngane zakhe nje. Ngizodlulisa ukubonga kakhulu umyeni wami uNkosinathi Mthembu ngokuthi eze la ekhaya ezovela egcineni kosuku, egcine sesila esikhona namuhla. Ngithemba ukuthi akugcini la okukhona namuhla, siqhubekela phambili until kuze kufike eboshweni kwefindo lomshado. Ngithi sithandwa sami, cela uyiphathe kahle, uwazi ukuthi indoda yimi, ayikho enye indoda uzoyithola ngaphandle kwale manje. Njengoba sesazi ukuthi nje mase uthatha isinqumo sokuthi ukhethe mina kubo bonke abafana la, yimi.